Makumba manomhlaba ngiyanibingelela nibingelela uqumba amaqumba lalaqumphise lesele lentaba nibingelela umbhinyiliki bathe beyivimba ngapha aphuma ngapha bathi beyivimba ngapha aphuma ngapha nibingelela umavinjwa nge1000 nibingelela umavinjwa nge16 nibingelela umavinjwa ngenkulungwane anibingelela ujumping castle yanibingelela iqumbasi nibingelela bukhoma ngaphansi kwechannel euchungechunge uhlanga media sitholakala nje lapha ku YouTube okwakho kubalekile ngasonke isikhathi oqikelela laphana ke ku subscribe ukuthi uyawucindezela usubscribe bakithi mawungazi uncifazi uncifaza kubi kanye ukuthi ngasonke isikhathi uhleze uthola ama notification nanokuthi mawungena nje uqala ungena ungakuyizwa ngisho ukuyizwa indaba ubungafazi ulike uqikelela ukuthi ngempela kukhona esikutholayo ukuthi sikwazi ukuthi iqhubeke njalo ishow ihwayi mina njengalokhu nizi inkulungwane nje niyithanda kangaka namhlanje ke bafethu sinelokhuzane lapha sinodaba olithinta ubaba wengane noma wengane kudu yakhe twinduda ongayizalela ingane yakhethu indoda ongayizalela ingane uvele nje uthi hayi ngoba seyidibene avele sisale sesiyenza ingane izokondliwa ngani mangingasetshenzwa balekile ukusebenza with relationship ne relationship wawutohozayo nje oyedwa uyefuneka sekuyibonus mase nisebenza nobabili so la kunenkinga ethinta ingane indaba ithinta ingane ngoba noma senihlukene manje nengane khohlwa niyohleze nje nidibana le inkulumo ethinta ingane yazi ohleze nje kuditshana nje inkulumo ethinta ingane ngisho ngathiwa nahlukana nimshayene kodwa sazokhulunywa ukuthi ingane kumele kwenzakaleni ngayo khona ungabonike ngasolinya ake siyobheka ukuthi mhlawumbe singakwazi ukuthi sikulungise lokho ngingaboni ngasolinya ngoba ayi kuyinto kona obona ukuthi into engalungiseka xebu asiphinde sikubingelele futhi imbukeli igama le channel ke uhlanga media kanti igama le show ihwayi mina nakuleli sonto futhi sibuyile nangumfowethu eduze kwami abanye bahlonipha abanye ke abasihloniphi mawufika nje uba umcela umuntu ukuthi maningi ama-shows agcina engenzekanga ngenxa ukuthi abanye abantu bagcina umuntu ephikisile nje ukuza so umuntu mawukuthi uqaphele njalo makuqalile lokhuzana uhlelo ngiye ngibonge ngoba ngisuke ngibonga kona ukuthi ukwazile ukuthi afinyelele uyabo abanye abakwazi ukufinyelela mfowethu siyakubingelela sakwamukela ngiyamhlonishaya siyabingelela futhi siyabonga ya mfowethu ngoba abantu basibukele emakhaya ngiyacela usho igama lakho nesibonga ukuthi ubani mfowethu uXolani kaNkabinde Xolani Nkabinde yebo mfowethu kunomuntu obhalile ke la ebhalela wena ukuthi sikubize sikulethe la nathi sikubuze ngoba yena sesitshelile iside lakhe ngawe so ke sekuyigame lethu ukuthi nathi sikubuze ukuthi ngabe ngempela uyena lo muntu naye achaza ukuthi uyena mhlambe thina sothola iside elihlukile uyabona ngiyabonga ukuthi noma ungazi ukuthi uba kodwa futhi awunayo lento yokugoloza ukuthi manje mina ngingenaphi bafethu siyabonga nje kona konke lokho okwenzayo ukhona umuntu mhlawumbe ongathi awuzwani naye nje in general cha in general no okay noma ngithusile ke uhwayi mi ngoba malothi uhlele uhwayi mi bese kuyabizwa ngithi ngihloniphe nje mina so akekho umuntu ongezwani naye nje ungathi ayasizwani nobani yimi ngaqhamuka la inkukhu nempaka hayi nothi inkukhu nempaka kodwa phela siphila nabantu kakhulukazi besifazane bakhona le nto nalo ngithola ukuthi ibuyidonsisana kodwa hayi okay ingane una yabakhona ukuthi bakhona bangathi bayi4 bawu4 ya noma ke beko mama bahlukene banoma bahlukene yebo ukhule uvano njani nje mangimonga ungichazele ngayo ukuthi hayi mina ngikhula bengumfana othanda ibhola oyithandela intombi othandani ukhule nje umuntu othandani nje umuntu okhulele lokushina ngisho ukuthi into eziningi ngizenzile kodwa ke into ebengikhonze kakhulu ukuhlanganisa impilo yaphambili ukuhlanganisa impilo yaphambili ngiyakubona ukuhlanganisa impilo yaphambili kulezi zinto engiyibalile khona into ukuthi mawuphuma uyabona mawuphuma useyinsizwa nje seyincane ukuthi noma ugqokile uzizwa uthi ngifuna izingane zingibone yabo wena bulo umuntu onjalo noma ukuthi amsho uNkulunkulu la khona uyangibone no happy noma ngifuna izingane zingibone abanye bayasonta abanye basonta abanye bayashaya izingane abanye wena bomubi hayi bese umuntu obehamba isonto nje kakhulu bomuntu obehamba isonto into ecishe mhlawumbe ngisho ukuthi yathi ungidonsela ngakubantu besifazane le music ngingazi music
Oh, music. ya Oh, uthanda music. Bowenza. iyona ngwenzile ekukhuleni kwami kakhulu Oh, bonza iphi genre? i-gospel. Oh, bonza gospel. Yes. Oh, ingane negospel. Ingane negospel. Ngoba ngisho mfethu la ngicabanga kwalahla khona i-channel ukuthi mawukhulu umculo kuba khona Kuba khona abantu abazisondeza iduze. lento kubona ukuthi bathandana kanti bathanda umsebenzi owenzayo. Gcina usubhayiziseka. Kodwa futhi basuke bethanda wena phela ngoba naku bayaqoma naku phela mangathiwa abakuthandi ngaba bakuqoma futhi basuke bethanda wena nomculo wakho. Amanye ama-fans loyali agcina lithanda wena ngqo kunomculo wakho. Athi noma umuntu elitshela ukuthi uSibani uyabheda athi umuntu lishayile iqhawe noba libheda. Okay, no ngiyajabula mfethu ukuthola ulwazi ngawo. Okunye bengingafisa ukwazi ufunde wagcina ngokwemfundo. Hayi bese nje into engathi ikhona ngoba ngithi ngeke ngenze i-gospel ngibe ne-certificate se music and drama. Oh, se music and drama. Hayi diploma. Hayibo. Ha wenza into oyifundele vena. Ngayiqala ngayifundela. Wala wayifundela. So umsebenzi oqondile ukhona wenza. Ya ukhona kodwa onga-rated kwa art noma kwa media. Oh, usebenza ku? Ngenye ikhampani nje khona la eThekwini angisebenza kuyona. Kwenye ama companies la eThekwini. Yes. Oh, okay. Vele kukuwena phela kuyibalula noma ungayibaluli as long as usebenza. But ingane uyakhona ukuzonda. Ya. Zonke nje futhi. Zonke. Futhi ubaba right ke ingane zakho nabo ubudlelwane futhi nezingane zakho. Ya bukhona. Bukhona. Ziyakuvakashela uyakuyibona. Ya ziyangivakashela ngiyakwazi ukuyibona. Amanzi ampozwane yawasebenzisa? Hayi cha. Awasebenzisa. Okay. No, kunombuzo ke la engiye ngubuze mfethu. Ukuthi kusuka ku1 kuya ku10 uma ungazirate umuntu othembeke kangakanani? Ungazinika banje? Ekuthembeni kwami. Ekuthembekeni kwakho kusuka ku1 kuya ku10. Hayi ngayinikeza u7. Ungazinikeza u7. U3 lo zincishela nona. Ngizincishela ukuthi kuyenzeka ngibe namaphutha. Ngiyajabula mfethu umuntu vele kubalekile ukuthi uzazi nawe ukuthi ungaba right ukona konke okwenza kodwa kukhona la khona uzophuma eceleni. Uyabona kunomuntu ke la osibhalele bafu ngifisa ukukhombisa nje ivideo yakhe uyibuke bese uyasitshela ukuthi uyamazi uzongafaka nje la ezantsi la ngifaka lapha ezantsi. Sanibonani babukeli, igama lami nguNomthandazo Biyela. Ngibhalele ishow ebizwa ngokuthi Why Mina ngoba nginenkinga mayelana nobaba wengane owangizalisa. Ngifisa ukuthi sikuhlanganise sikhulume indaba yengane ngoba hayi angimtholi kahle, ngizithola sengingedwa enganeni. Kuyimina ubaba, kuyimina umama enganeni. Manje ngicela ukuthi Why Mina ingihlanganise nobaba wengane sikwazi ukuthi sikhulume ngodaba lengane. Ngiyabonga. Uyamazi la? Hayi cha ngiyawa yini ngafile ngiyayazi. Mawuthi unengapi indaba usho Ihlobo lika wengane into ngayiqondi mfethu noma ebusika noma ihlobo yabo into esamtawu ngesabhakabhaka. Indaba. Uyahlupha indlela zonke mfethu lomntwana. Indlela zonke angasuyicabanga. Njengokuthi nje uthi kusakuhle uyithola ngathi sekhona inkinga oyenzile. Awunqeve uyithuke kusathi kusakuhle nihlezi nayo sengena amaphoyisa. Usuyaboshwa bosela something mase isilandelwa futhi bese ngeke isidingo sokuthi uzuboshwa ngoba bengaze ikhuluma. Ngisho ama-prosecuting order mina nginawo naye. Uthothi ngisakhona manje kwakubona ingane. Phinde futhi eyisulane sebuyela kumina futhi iphinde thatha umndeni ubekela yonke into kube ngathi iyalunga yethu asathandani but i-communication prefer ibe khona. Imali ukuthi la kule video yakhe ngizwe ethi ugcina sezibona manje esewubaba yedwa. Ngiyakuzwa lokho kusho kubalekile futhi kakhulu ukuthi angikuhloniphi ngiyakuhlonipha. But uthi unokuzizwa sewulokhuzana sewubaba yedwa. Kusuke sekwenzekile. Noma ngi-understand meaning ukuthi ugcine sewubaba yedwa. Angazi angifuni ukulula kakhulu mhlawumbe ngizoze ngibhede ngoba ngikhuluma into engingazi. Ngicela ukumbiza ukhona naye la around. Ngiyafuna right baba yakhe. Okay, awuthi ngizama indlela yokuthi ngimbiza. Yebo. Yeah, sure. Hayi no mfakeni bafethu. Mfakeni
Hayi mfaka. Sisi kunjani? Ngiyaphila kanjani bhuti? No siyaphila dadewethu. Angazi noma uyena nomuntu lo omdinga. Yebo yena. Okay. Engingakufisa mhlambe kakhulu ukuthi makhona la esingathi asiboni khona ngasolinye sami ukuthi sihloniphane kodwa kungabi khona mhlambe ugcine beka omunye isandla noma mhlambe ukuxabana nje okungaba ngaphezulu kwamandla nokusikazana ngejozi. Omunye efisa ukubeka omunye isandla sibe nokuhloniphana nje lokho engingakufisa. Cabanga ukuthi siyezwana Xolani. Siyezwana sisi. Okay. La namhlanje uthe masibiza uXolani. Uthi why wena? Indaba sibizile uXolani namhlanje. Ngicela ukuthi kubizwe uXolani ngoba uXolani akekho empilweni yengane. Akekho kanjani empilweni yengane akayondle akaza yondle. Akayinakile, akaza yondle, akayinikeza uthando njengobaba wayo. Imake sisimawuthi akakaza yondle. Akaza yondle nje solo kuyazalwa akaza yenzele lutho. Hayi angikhumbuli kukhona akwenzayo. Awukhumbuli khona kwenzayo. Xolani ngicabanga ukuthi mfethu uma siqala indaba yethu uthe unezingane eziwu4 angithi. Yes bhuti. Ngabuza ngathi mina uyazondla lezi zingane njengoba ziwu4. Wathi kumina yebo uyazondla. Angithi. Yebo. Okay. AS5 inle ngoba ubalile eziwu4 noma AS4 ikhona la kulengane uyibalile. Yebo S4. AS4. Yebo. Uyayondla. Yes. Angiphinde ngibuze futhi uyayondla nengane uXolani. Cha akayondli. Na uXolani uthi uyingane uyondla. Mhlawumbe sawubona. Yebo sawubona. Yimina. Khuluma ngalo Xolani lo. Ngiyakubona. Understand ise ikondwa ndlelani ofuna ukwenza khona ingane. Uyinakekela ingane njengengane yakho, uyisupporte. Uyinikeza uthando njengobaba wayo. Okay. Ngiyacanga ukuthi lento ikhomba phela ukuthi ingane ayihlali kumina ihlala kini. And uma ihlala kini ingane kufanele ngiyifakele imali kuphela lokho engikwenzayo. Kona ukuyilanda ke mangabe ivaliwe izikole ukuyilanda ingane. Angikhumbuli mina uyilanda. Ikuvakashela ube nayo ingane yakho. Uyakhumbula ukuthi ingane ngigcina ukuthi ngize ngiyilande mina although ubuletha wena makuthande wena isikakhulukazi mako December noma kuzovulwa izikole ubuyiletha wena and futhi bengineshow ukuthi lokho kwenza ukwenzela ukuthi ikwazi ukuthola ingoba za December nokuthi mangena esikoleni buye nezinto zayo naqala nina no aunt wakho lo hlala naye nanqaba mazofuna ingane kuze kube mina ngiyilandi although niletha makuthanda nini but asikho isikhathi mhlawumbe yayiseno 2 years or before ngingayifakela imali. Bathi ngiyayifakela imali kubuloko ngizokwenza ngithandayo ngengane yami. Hayi awukwazi ukusho njalo sisi. Awukwazi ngiyaxolisa ukuthi ngingena awukwazi ukusho njalo ukuthi uzokwenza ukuthandayo ngengane yakho. Ingane izalwa abantu ababili. Izalwa uXolani nawe. So umuntu onesake lengane uXolani nawe. UXolani nje mangabe yondla lengane unelungelo lonke lokukhuluma akufisayo ngengane yakhe. Uthe akayondli uthi uyayondla. Okay uXolani. Uyondla makuthini? Brother every month nginemali ngenayo kwi account yakhe from mina. Ngina mama. Unamama. Hayi. Lencane? Mana mawuthi incane kanti angithi uthe wena ayikho imali ayilokhuza ayikho imali ayondla ngawathi manje incane. Incane ngikwazi ukwenza isidingo zengane. Izidingo zengane zani izidingo zini lezi imalini usho. Incane kabu 800. Oh ibona ufuna wona wondle ngamalini kanti wena ufuna wondle ngamalini? No 2000 right. Ingane ifunde ezikoleni eziphezulu. Ngoba ngifuna ukuthi ifunde ibe umntwana onolwazi oluthe ukuthi angaze manje ngangenelela la ngoba kwena nje siqala ukungcika. I was thinking ukuthi ngizokhuluma into enengqondo nesense ukuqala ukungena kwakhe nje bese ngihlonipha uhlelo ebengize kulona. Ukuba bengazuthi kuza yena ngibizela into ethinta yena. Ayimfaka baba bengeze ngifike. Kodwa ke Nhlelo la ekayishoyo. Umntwana wakhe every month njengabanye. Umntwana masemncane sakhula because uyabiza bo. Then asebekhulile. Bengibafala o 2.5
thina mase sethe ukukhula ngicela ngibafele o1.5 bonke laba abakhona bathola imali kanjalo then yena lo mduma lo ngamenelisa imali ufuna ukufaka ingane ezikoleni zamamali mina ngi-afford mina ke personal ukuthi lezi ngane zigibela amabhasi ebelungwini nani ufake 1.5 naye beku 2.5 bebonke kwathi ngoba esekhule eseqala ungena isikole naye ngamfakela 1.5 okushuthi imali yakhe ibi 1.5 lo 800 sakhuluma ngawuqinisile kodwa wangithathwa ngesenkantolo inkantolo ethe mina ngifala u800 imake mangabe ingane boyondla lapho waya kanjani enkantolo ubese ingane yakhe ifunda esikoleni zabelungu ayifana lezi ezinye so kufanele ngifakele imali so mina ngoba bengayi-afford leyo mali and ngamtshela sayikhuluma ukuthi hayi makuthi unamandla uyifaka lapha ifake but mina hayi ngeke ngi-afford uyifundisa lapha waqhubeka wabnikeza noma wama ukumnikeza ngagcina ngimile ngimise ukuthi nje siphila nje kulezi bese i-understand ukuthi lo ngoba umthetho mase uyilandele lento mhlawumbe kwa 1.5 ngaba mkhulu kuyena and inkantolo eza exactly yagcina simnikeza u800 iyona inkantolo so manje usengibeleseleke manje uthi kwalo 800 usumncane kakhulu sekufanele ngenza amaminzi mina ngi-edeke phezulu kwalo 800 wenkantolo hawu kahle wesisi u1.5 emncane kakhulu umpepho muncane uyasebenza ngiyasebenza ngiyabamba lawo matoho lawo itoho engilibambayo namali ngiholela imali etheni imali encane imali okay ngoba uyabona ma uno 10 rand mawazi ukuthi kule nyanga ngizothola u10 rand ubudget according to u10 rand aweqi u10 rand uyabo ngoba uthola u10 rand ngenyanga ibudget yami usho ukuthi mayibe kulo 10 rand or less than lo 10 rand ingabe ngaphezulu kwawo ingane yakhe ifunda ngamamalti nihlalile phansi mhlambe wena nobaba wengane ukuthi okay asisathandani thina but sikhuluma ngengane ukuthi ingane yethu sifuna uyofunda esikoleni esikanje sizokwazi yini ukuyifundisa kuleso sikole ingane yethu navumelana hayi cha azange size sixoxisane ngalokho ukuthi iyofunda la ifunda khona kuqhamuke kanjani ngayithathela mina ngedwa isinqumo ngoba ngangazi ukuthi ngeke ahambisane naso ngifaka kanjani pho yena ngiyamfaka ngoba ubaba wengane ukuthi yazini angazi umuntu mhlawumbe uzoyithatha ngenye indlela errong ngizama ukuthola mina seswami ukuthi wena udecide ukuthi ufuna ukuyifaka esikoleni esibizayo ngaphandle kokukhuluma naye uzimisele ngani uzimisele ngokuthi ayishintshe le mali ayinikeza yona ingane ayikhuphule mhlawumbe yebo kumele ayikhuphule le mali le incane 800 incane awu angizinalo 800 futhi inkosi yami angizinalo 800 futhi kuyavela ukuthi wena wamise enkantolo ukuze uthole wona wawathi uthola 1.5 wathi mncane wayeka ukukunikeza yena wahamba wena waya enkantolo washintsha kwabo 800 rand yehla ubani oyehlisile imali uyena noma wena inkantolo yehlisile imali ubani oyile enkantolo uNkulunkulu wami inkantolo izizele wena mina ngiye enkantolo ukube yena azangazama ukukhipha imali engane ngaba ngiyanga enkantolo angithena wa decide ukuma ukuthi akhiphe imali engane ukhethani phakathi kwa 800 to 1500 kethu 1500 so uyawukhetha manje hayi uthe eqalena umncane 1500 ade kusho wena uthe umncane 1500 ufuna nsisi ubhuti ngifuna ukuthi a-ede enye imali phezulu kwalo 800 lo ongunikezwe enkantolo angifakele eceleni ke okungenani ke noma u500 noma umunye u800 eceleni u-ede ke lo wenkantolo izokusiza mase ingakho ngiyacabanga mangangisizi futhi ngizophinde ngicomplain u1500 akukusizanga ngithi cha ungisizanga okay asihlanganise nawe ke sibale manje siyabala sobabili 800 plus 800 so uyakufakela enkantolo 800 plus 800 ufuna u-add ngaphezulu siyahlanganisa ke manje sisusa u200 ngala so ufaka ngala 800,000 ukuthi ngala sekusela u400 shuthi kahle kahle le mali sekuyimali 1400 angithi uthi so uzokwazi ukuphila ngo1400 wahlulwa ukuphila ngo1500 does this make sense cha uzamthanda hayi ngisamthanda ngifuna nje ondla ingane yakhe ngendlela ekuyiyona ebafo ikhona mhlambe enye ingane ethi mase ikhulile lapha einganeni zakho mhlambe kube khona ukuhluka okwenzayo kuyona mhlawumbe kuhlonga njengani mhlambe sengisho ukuthi since lezi ezinye bekade uzinikeza
imali eqondile angithi zonke uzikhulisa ngendlela efanayo yebo mhlawumbe akekho umunye ukuthi iceze kancane kuyena ngaphandle lezinto akekho ngaphandle kwezinto eziqhamuka nje esikhaleni njengokuthi leyo ntombazane uwesibili and bakumamoda nalomdala badala bawu2 so ngoba intombazane esekhulile soqala indlela zakhe zokuhamba emhlanga nani ikhona phakathi lenyanga kuthiwa sengicela ukuthi manje sesihamba sentana ukuthi mhlawumbe engaba yilokho koketekayo ofishina ke into enjalo noma engazisho angikhaqho ngoba sekunenkantolo la manje awusakwazi ukushintsha mhlambe uthi hayi ngiyayizwa indaba yenkantolo awuze ngiqhubeke nale mali ngoba vele umuntu wami usho ukuthi vele unje nobunje bakhe brother buyangenza ngicina ngisayi ake ngivese ngibayike kanje mangakutshela nje iqiniso kwalento akayishoyo yezimali nani ayikho into akaba nenkinga yayo angazi uma ngidecide kahle before sihlukana yeah I can tell you ukuthi ngisangidinga empilweni yakho nginamanga namanga xolana ngisakudingi ya ukuthi ngizwana nomuntu manje and ingakazwana namuntu cha hayi ubinto ama club nje uyihambela uGrand uyipostela nani then kwakhona umuntu esengihlala naye waqala lapho kwana isilwane lesi okokuqala ngalento yengane hayi bengayingeni indaba yengane and I do understand ukuthi ngoko level yempilo like ngokomndeni umndeni wakhe hayi yena ungconywana kunowami so bebekwazi uku-afford ingane nani but kwanana kwakhona umuntu engathi ngiphila naye yaqala lenkinga kanayo imaka mawuthi bebekwazi uku-afford ingane bokuphuna ngaleso sikhathi bengikhona njengoba ngisho ukuthi esakhulu umntwana bengimfakela le mali engane 2.5 sakhona isikhathi la khona ngasakwazi ukusebenza ngiphanda so sengizothi ukufaka le mali esikhona ngaleso sikhathi kodwa abakaze bengihluphe lesathi ngine challenge bebengazi bebonga lokho engibanikeza ngale ndlela thina ngoba ephambana nje ekhanda I can put it that way ukuthi uyaphambana ekhanda bengize ngixhumane nogogwayo not even uAnti wakhe lahlala naye bengize ngifake igogo semakhaya ngoba bona masixhumana nabo babeli noAnti wakhe labahlezi khona ang understand mhlawumbe basebenza ngabantu besilisa yebo mhlawumbe angibuze kuwena weXolani welokhuzana wesisi ngicela ukubuza ma uthi ifunde kumamali mhlawumbe ikhokha ngenyanga ikhokha ngonyaka ikhokha kanjani Kokha ngonyaka. Ikhokha ngonyaka? Yebo. Imali 16k kufanele ngikhiphe ngenyaka. 16,000 kufanele ukhiphe ngonyaka. Angithi awusebenzi nje. Uzothathaphi? Inkinga yami ngifuna ingane yami ithole imfundo engconywana kunale ezithola lapha ezikoleni zabantu. Le ingane zakho bafethu u3 zifunda ezikoleni zabantu abamnyama ne? Yebo kodwa. Kuhamba kahle konke. Ziyayeka phambili ku-right yonke into. Yes, wonke into ihamba kahle. Okay. The main reason eyenza ukuthi le ngane ifunde esikoleni sabantu abamnyama because imali unayo ukuthi uyifundise lapha ngokubuka. Angiyi-afford ukuthi afford. Meaning ngamanye amazwi awufuni ukuphoqelela isimo. Ngoba vele awu-afford uyabona. Ngeke ngikhona ngempela. Okay. Kusho ukuthi phela lento ithi sekufanele indlela ophatha ngayo izingane ishintshe manje kweyakhe ingane. Uthando olunikeza le ingane ezinye zakho lezi ezintathu sekubele lithi ukushintsha kancane manje kweyakhe ngendlela engiyibuka ngayo mhlambe sekumele ukuthi uku-add imadlana kweyakhe ingane because yena ingane yakhe uyifisela okuhle nawe I'm sure izakhe ingane uyasifisela okuhle ne zonke futhi I'm sure maybe ngabe uyafisa ukuthi ngabe ifunde ezikoleni right but awu afford yeah okay i-reality aka-afford uyafisa yabona mhlawumbe masingiqala sifunde lento yokuthi sisi samukela ukuthi lokho anginako ngiyakuthanda kodwa anginako because angi-afford ukuthenga ngabe sigqoka iGucci sonke la emhlabeni ngabe sigqoka LV sonke ngabe siphatha ama-iPhone sonke kodwa ngenxa ukuthi siya-understand ukuthi ibanga lami ngelifike lapha lokho angikuvumela ukuthi okwamanje ngoba namandla akho uyabona ziningi izikole ezimamulti mhlawumbe kwezinye la koSiphingo kobani bani mhlawumbe ungafika ukhokhe bo 700 and something ngonyaka 700 and something uthola ukuthi kwakuyizikole samandiya sekugcwele abantu kakhulu abamnyama othisha kodwa basekhona abayimandiya nyana lapha nalapha yabo
i-English first kuseyilokhuzana kuseyiyona ilokhuzana i-home language yakhona. Yini ungakucabanganga lokho sisi? Hayi bhuti wami, njengoba ngisho nje ukuthi mina eyami ingane ngifuna ukuthola imfundo engcono. Manje uzokwenza kanjani? Ngoba phela awusebenzi. Khona ubaba wayo. Ozala ezinye iy'ngane engathi zikhona futhi ezinye iy'ngane akazizalayo. Hayi angisangeneke mina kulezi ezinye iy'ngane. Mina ngikhulumela eyami ingane. Ngicela ukubuza kuwena nje sisi. Njobe nezinye iy'ngane lezi anazo, if kuwukuthi eyakhe ingane uyenzela kakhulu, uma ucabanga lezi ezinye iy'ngane zizombuka kanjani njengobaba? Hayi angazi. Awuhlangene futhi. Hayi futhi angingeni. Ake ngithi mhlawumbe bekuwena dadewethu, uney'ngane eziwu-2. Encane uyifundisa ezikoleni ezi-right. Uma ucabanga indalo ingaphatheka kanjani? Ngeke ziphatheke kahle. Ilokho okufunayo nawe ukuthi kwenzeke kuyena. Cha. Ngeke ngakuzwa bafu ukhuluma indaba yelokhuzane i-protection order. Kusuke sekwenze njani lapho? Mhlawumbe nangakuchazela kancane kodwa into engiyaziyo nge-protection order sasibanga ukuthi angisakhona ukubona ingane. Like uphela unyaka ngayibona ingane ngiyibona uDecember phela ngoba sebeyilethile. Ngingavumelekile ngisho ukusondela kubona. Because nangisakaza ukuxhumana naye vele in call. Ngoba ehlala no-aunt wakhe futhi angikwazi ukuxhumana no-aunt wakhe ngoba emakhanda abo angani ngizoba provoke yini. It's like ngikwazi umbeka isandla egcekeni kubo indlela basebenza ngayo. Manga kunotha nje kancane because sengifuna ukuyi-enda le manje. Ngokuhlonipha uhlelo mhlawumbe ngisahleli kodwa kufanele bese ngiyahamba manje. Ngike kaba nesikhathi uzama ukuyilungisa ngomndeni. Ngoba ngiyilungisa ngomndeni lo muntu alesikhuluma ngaye wahlawulwa. Lokho kwenkomo yodwa yes. So uma sebenalokho kubamba ingane sengifuna ukuhlangana nemndeni manje sikhulume lento. Okay savumelana imali makuzosuka samhoye eze kubona ngelanga lokuthi ngabo 11. Ngihamba nobaba owayehamba nabakhongi ebhathi egameni lokuthi umfundisi wami. Siya kubo wakhe ngabo 11. Ngitshela ucela ukuthi baba ngafika be u3 ngaye. Uma wakhe lo-aunt wakhe ahlala naye no-aunt wakhe omncane. Then yena mhlawumbe nomngane wakhe amakhelwane. Ngo-11 emini ezakheni zaselokishini emjondolo. Like sathi masiqhamuka bakikiza lokho ukuthi kufika abakhongi. Nilethile inkomo. Asilethile inkomo zokhuluma lento ukuthi nidingane ngengane ukuze ibuyele ekhaya. Because ngeke ngazi mina uhlelo la ngakuwo nje bevela le South Coast mina ngivelela le North Coast yakwaZulu. Asas exactly. So sefanga understand ukuthi okay. Izinto akayifani. Badinga in exactly. Ukuze ngiprepare yona then ngihlukana nendlela benza ngayo. Kodwa ngalanga bakikiza sayahamba singakhuluma ngoba lo namalume engekho. Bakikizelana. That ngokwabo kufika abakhongi la ke seyiswa sedelelo. Ingane yathatha yavalele emjondolo seceleni ngiyibuka ukuthi ngingayiboni ngalelo langa. Nahamba senitsheliwe ukuthi yini edingakala. Umalume phela kuthiwa yena obamele njengelunga lomndeni. Akekho befisa isikhulume naye. Laba nje behlangene bebantu besifazana nje. Ikhona into ukuthi bayadelela kahle hle. So ngaloo ndlela lo muntu engihamba ngaze ngamshiya ngamtshela mina ngizokushiya ngoba ngizocela ngiphamise isandla. Ngamshiya ngamlinda emotweni. So lo muntu njalo ngihandisha kanjani? Nagcina nithole kanjani ukuthi kumele nihambise inkomo? Cha inkomo eyihambile before. Sengikhuluma ukuthi ingane ethathu ibuyele sibongeni sakithi. Okay. Nansi into sasibanga ngoba phela ngangibonisa yona. Obvious uze ngisupport. Kubiza ukuthi mayibe kumina ke. Ngimonise ngendlela yami. Awusisi uyangiphoxa ke kodwa. And again into akayishoyo ukuthi ingane yakho ifunde kuMamathi schools. And manje ngakusho bezokuzwa bengebekuzwa abantu bakubo naye kuzwa. Ingane yakhe ingaqhubeka ifunde eMamathi school mayingeza ekhaya. Hayi futhi ize nje busende. Mabe ngangitshela badingani ngayo. Ngihlanganisa into abayidinga ngize sekubona. Awukufuni lokho. Hayi ngeke ngize ngikwazi nami ukuhlukana nengane yami. Kodwa ke bafo yazi leyo kuhlukanisa umama nengane yona iwibi inkinga yona samwe samawo. Yabona ingane ekhule ngaphandle kwama uhlezi uzoyibona ngisho ngathi uyikhule ebekhona bonke abantu baba gogo auntie kodwa manje uhleze nendawo yakhe mfethu ebalekile kuba inkinga kuma wakho makuyena olwa ngawe uyingane uyabo kodwa nje iside lika malihleze ngicabanga ukuthi siswami kunendlela mhlawumbe ubafe kumele umthathe ngayo hayi leyo umthatha ngayo Iyiphi indlela? Iyiphi indlela kumele ngimthathe ngayo? Ngimthatha kahle nje. Ngicabanga ukuthi kodwa when it comes to ingane i-communication ena ayikho right. Nanokuthi
ungazicabangeli wena kakhulu uyabo ungayicabangela ingane naye yakho uyayicabangela but ngathi wenza kakhulu awukwazi ukuthi ungathatha ingane ngomqondo wakho uyayitshela ukuthi ikhokha malini 16 or 15000 kodwa futhi awunawo lo 15000 kunomuntu osafuna ukuthi umkhombe ukuthi makakwenze lokho ngoba ubaba wengane futhi akanayo ingane eyodwa unazo ezinye ezu3 eceleni ingane akazenzelanga lento ofuna ukuthi iyenziwe kweyakhe ingane meaning njobe esebenza sesebenzela ingane eyodwa uyabona ngiyakuzwa bhuti wami Wase kwenze njani maba somisa umlokuzele protection order kwakuyani protection order ngamnikeza yona ukuthi nje ngangasafuna bona ingane why ngoba baba wayo nje ngoba ubuyabe nongayikhipha imali njengoba kade ngayikhipha imali size siye enkantolo kwalesiswami nawe ukuthi nje kuningi manje yabona mangabe ngikhuluma nawe uthi akazaza yonke sidala ingane sengiyathola ukuthi kaningane ingane ola lo ngibe yondla seseyondla ngenkantolo manje uyondla ko800 nawe futhi awufuni uthi mncane kahle kahle into osibizele yona ufuna ukuthi wena akhuphule imali ilonto oyifunayo ufuna akhuphule imali ibe imalini yebo bhuti ngifuna akhuphule imali ibe imalini ngoba mncane lo 800 okungcono ke kubuyele kubona u1.5 lo bekade nginikeza wona eqaleni ikhona ku-possible but sikwenzela ngoba ngithandi manje akukho possible okwamanje ngizonza indlela enkantolo enginikese ngayo akuphatha kanjani lawo magama angiphatha kabi awucabanga ukuyishintsha ingane uyisa kwesinye isikole mhlawumbe sithanda ukuba phansi ngexabiso ngingayishintsha ke bhuti wami kodwa hayi kulonyaka sale seqeda kulonyaka sibone ngonyaka olandelayo usho lo 16000 wakulonyaka afuna ukhokho uyena baba kuyacaca bafangazi angazi konke kodwa kumi kahle esikoleni akho ukusikoleta akho lutho nje hayi asikho isikweleta akho lutho ikokwa nini le mali ikokwa amaqala unyaka mazophela lemikokwa ngo half uyakwazi ukuyikhokha ngo half uyakwazi ukuyikhokha amaqala unyaka uma unayo uyikhokhe yonke okanye uyikhokhe mase kuphela unyaka Ndoda madoda kusamele lesikoleti ke sale mali ngoba phela usisa wasebenza kulonyaka yebo azakuzuphule lutho nje lapha hayi bengakaphuli lutho bengisabhizi mina nomalume othatha ingane nezinto zelunch lo 800 wenzani ngikhokhela umalume ngawo ngiphinde ngithenge izinto zelunch box kweyakhe imali uthenga izinto zelunch box noma uthenga la kulo 800 ngibhatanisa kulo 800 engunikezwe inkantolo ngiede mafanele ngiede ngeyami imali ungakanani umehluko ubonayo soloko wawuphucwa ke manje 1.5 kwakuningi wakwenza ngithi yebo kwakuningi wawufunani pho futhi no mfethu siyabonga mfethu ukuhlonipha siyabonga kakhulu ukuthi ufike ngicabanga ukuthi bafethu mina ngokwami ukuyibuka indaba yenu ukuhloniphana nje nokunikezana ithuba umuntu mekhuluma umlalela ukuthi uthini bese niyabonisana ikakhulukazi ngengane ma ufuna ukuyifaka endaweni ethize uqala uhlale phansi nomunye kube ukuthi kuyavunyelwana uyabona kube ukuthi niyavumelana ngoba ubavuyena umuntu osebenza aqala abone ukuthi ngizo afford noma ngeke ngize ngikwazi uku-afford yabona ma usamthanda futhi umtshela ukuthi usamthanda ukuyena ukuthi akasakuthandi ma ukuthi akasakuthandi nawe bafama usamthanda kukwena ungamtshela uma ukuthi awusamthandi futhi awusamthandi impilo iyaqhubeka nje baningi oma bengane noba bengane abangasathandani kodwa baphiki kuyaphilwa kumanjiswene ngengane supportive omunye wenza ngayo yonke indlela ukuthi ingane yakhe ibe right kodwa amandla mayengekho ngeke phela uzozifoste ngeke uzuyoganda ujantshi welokhuzana wegusu lapha ngoba wena ufuna ukuthi kwenzeke into efuna uma wengane siyezwana dadewethu yebo ngiyezwa bhuti so uqhubeka kuyaphambili uzokwenza njani manje ngizozama ukuthi sicommunicate nayo ixolani sobabili
ngengane. Alright, no. Mbukeli siyabonga kakhulu ukuthi usiphe ithuba. Siyathemba ukuthi abafowethu bazobuyisana. Akuyona inkinga etheni. Unga-understandani nje lapha nalapha engicabanga ukuthi kumele bekulungise. Igama lami mina nguThabiso ngwakacela uqumba amaqumba nalaqumbise lesele. Bukhoma ke lapha ku TV enkulukazi ebizwa ukuthi ke uhlanga media lapha ku YouTube. Igama lesho ke ihwayi mina. Ebu. Ngicabanga ukuthi umzali nomzali osukezela ingane kubalekile ukuthi into yokuqala ifundisa ingane kube inhlonipho. Inhlonipho nje fanele ihambe phambili. Ukuzehlisa nokuthobeka kubalekile emntwini nje mangabe ephila. Ngisho ngathiwa sohlukene nobaba wengane, but leyo respect nje kubalekile ukuthi umnikeze yona, ikakhulukazi menza kahle. Umuntu ongakhohlwa ingane yakhe noma kwenzakalani. Mnikeze nje leyo respect yokuthi ebantwini besilisa abayizoni abaningi kangaka emhlabeni yena awukwazi ukumbala nabo because ingane yakho uyayikhumbula, uyazi ukuthi kunengane, uyayifaka imali, wenza sure ukuthi ingane yakhe yonke into ihamba kahle. Angiphathi kona manje waphinde wayihlawulela nokuyihlawulela. Yabo? Kunobaba la ngaphandle impela abaphile enye impilo. Uyabo? Ngibona usisengazuthi eyinqumweni zakhe akayithathayo uyagagamela kakhulu, izinto zenza ngenhliziyo. Uzenza ngokudinwa izinto, akenzi into nje ngomoya omuhle ukuthi wonke umuntu uyakubona ubwrong balomuntu. Awukwazi ukuthi unikezwe imali 1500 kunomuntu oholayo lo 1500 ngenyanga. Wena uzowuthatha njengemali engelutho. Awuthenga manabukeni, awuthengi lutho, kodwa leyo mali uyibona engelutho. 1500 umuntu ovuka 1500 imali enkulu kabi leyo. Mawuvukela usebenza imali enkulu kakhulu leyo. So lothi sibonakala ngazothi le mali uyithatha kancane, but at the end of the day akasebenzi yena. Uyabo? Yena akawutholi ngisho 1500 ukuthi akasebenzi sidalo. Uyabamba amatoho labamba khona abuye kuphele, abuyabamba abuye kuphele. So awazi uthatha 1500 rand njengemali engelutho. Even imali enikezwa abantu eSouth Africa abayincomayo ba happy u350. Umuntu ongasebenzi 350 ubona kuyimali leyo. Enkulu kabi lo mali, inkulu nje lo mali u350 uyakhona ukubamba phesha lapha nalapha. Uyabo? So mawuzodelela u1500 should lo mfana kahle lo sisi ufuna ukuthi ondle kubo mangibuka. Kumele azondle naye. Uyabo? Ngoba phela 1500 mfethu bafethu ngeke uzwe ende ngiyasithanda isinqumo salomfo sokuthi ngokubuka ukuthi uyawudelela 1500 avela athi hayi uthi vele ngiyeke simbi sona, angisho ukuthi ukuyeka ukondla ingane, but makuwukuthi ngempela wayeyekela ukuthi ufuna ukuthi aye enkantolo, inkantolo obuka ke manje iyavela inkantolo hayi le mali vele uyacikizisa lo inkulu le mali anginikeza yona 1.5. Lo muntu kahle afana ngabe noma ukondla ke imali la ku 800 kanje. Uyabona ke manje ukuthi lento seyimubuyisele emuva. Le mali kade eyibona incane ila seyibona khona manje ukuthi le mali leya i-right kahle le mali mina obegagamela. Ngoba ezinye izinto siziluza kanjalo ngokuthi uma ngabe sephambi kwethu noma ingakwi-position yethu siyibona ingelutho, siyibona ingabalekile. Once yasuka kuthina yaya kwabanye abantu sasala nenye ila sibona khona ukuthi ayingeke ngathi uze nenye ke manje. Uze nenye yabona mangabe so uqala manje so uyibuka lento ubuka leyana oyiluzile ubuka le ubonza no kahle e-right leya uyibona ngoba nakayisekho shuthi awuyibonanga isekwena mase iqama mase uyaqala so uyayibona ukuthi kahle bongakwazi ukuthi uphile ngayo. Sibahlonipho baba beingane zethu, sibahlonipho oma beingane zethu, siyathandana kasithandani, sihloniphalele nje ukuthi ingane ibone ukuthi phakathi kama nobaba kukhona okuhle okake kwaba khona. Ngoba vela basathandana kodwa kukhona okake kwaba kuhle, khona lento yesmile mabebonana khona kuyaxoxwa, kuyakhululekelwana noma sebeqhubekile nempilo. Angisho ukuthi buyele emuva uma ukuthi sowuthola umunye umuntu qhubeka nomuntu wakho sonaye, but ubaba wengane noma uma wengane akaqhubeka aboma wengane umnikeze respect, umnikeze inhlonipho, ukhulume naye nibe right ngaphandle kokuthi nize nibuyelane nithandane. Igama lami nguThabiso kacele qumba amaqumba la qumbise lesele, bathi abanye ukhuluma nje noma wengane yakho yini ikhuluma noma wengane at the end of the day uma wengane akakusoze kwaphela lokho. Uthanda kuyohleze kuma wengane ubaba wengane akusoze kwaphela kuyohleze kukhona, ngeke ningakhulumi. Usho ukuthi njalo nje manje nikhuluma ninafuna inkulumo yeni iqala ngokuthi manje ingane cha sawubona kunjani ngiyaphila.
Hawu cha, ngiye ngakubona edorobheni right. Hayi ngi-right. Ingane ke kuwukuthi yabo qala kanjalo inkulumo noma ngabe kubani. Shuthi wena nje ufuna vele uqale ukuthi hayi manje ingane kukuthini ukuze kujabule lo. Iyazile ukuzojabulisa abantu le emhlabeni.